ama-example ama-functions. I'm sure ngoba ama-functions owajwayela uyacabanga ukuthi hayi athi kuba nzima ama-functions awafani nento eshwayele ukuyenza kodwa wanzima ama-function. Ama-function empeleni nje ubudlelwane noma i-relationship ngaphakathi kwama-variable amabili. Asithi mhlambe u-y equals fx. Lokho kusho ukuthi ukuze sithole u-y kumele sifake into kule function ya x ukuze sithole u-y. Ama-function asitshela lokho awekho nje bukhuni. Wena mhlawumbe unganginika u-x ebese siwufaka kuyo le function ukuze sibe nomphumela. Asidwebeke nansi i-diagram esikhombisayo ukuthi ama-function asebenza kanjani. Sifaka u-x ku-f siyabona la ebese siphuma no-y ngoba u-y u-f of x. So f of x y. Asithi lana ke u-f of x usinika u1 uma u-x u0. U-f of x usinika u2 uma u-x u1. U-f of x futhi usinika u3 uma u-x unoma yipi number ngaphandle kwa 0 no 1. Asiyeke senzeke ama-equations. Siqale sikekele isibalo sethu kukhona sizobona phela ukuthi si-apply khona la zonke izinto esizenzayo kwama-functions ethu. Asithi ke nansi input yethu. Asithi input yethu x equals 7. I-output yethu kuzoba u-f of 7. Ebese sithola umphumela wethu lapho. U-x awuwona u0, u-x futhi akuwona u1. Ngoba ke asithi le function esikekelile ngathi umshini. Uma sifaka i-input yethu sizophuma nomphumela. U-x ke u-f of 7 uzosinika u3 ngoba uwona u0, u-x futhi awuwona u1, u-x u7. Ngakho u-f of 7 usinika u3. I-function ka7 isinika u3. Asenze enye sithi i-function ka2 isinika ba. Siyabona ukuthi lo x esusubstitute la okekeliwe awuwona u0 futhi awuwona u1 kusho ukuthi u-otherwise. Lokho kusinika ukusitshela ukuthi umphumela wethu uzoba u3 uma u-x ungawona u0 uma u-x ungawona u1. So u-f of 2 usinika u3. Uyabona ukuthi ngempela ngathi umshini ama-functions. Asenze ke esithatha i-function yethu sithi u-x u1. U-x uma u1 x of 1 f of 1 siyabona ukuthi kulo mshini wethu sibhala ukuthi uma u-x u1 uma u-x u0 sithola u1, uma u-x u2 sithola x u1 u2 umphumela wethu. Njebe u-x wethu u1 sibubhale la kusho ukuthi umphumela wethu kuzosinika u2, i-function ka1 izosinika u2. Asenze ke manje lama functions abasinike wona ama equations. Asiqale ngale lokuqala ke i-function yethu u-a uthi u-a u-f ka x usinika u-2 plus 3. Asiqale ke lo f of x apply ku number 1 la. F minus 3. Sizothi ke u-f ka negative 3 u-negative 2x plus 3. Ebese ke u-negative 3 wethu substitute kulo x, so sizothi ke negative 2 times negative 3 plus 3. Ebese sithola u-negative 2 times negative 3 sithole u6 positive, ebese si-add u3 sithole u9. Umphumela wethu u9. Ngakho u-f minus 3 u-f ka minus 3 kuleya function yethu u-minus 2x plus 3 sithole u9. Eyesibili ke ithi u-f ku7 sizothi ke sifake equation efanayo sithi minus 2x plus 3 kodwa ngoba sisubstitute u7 ku-x sizothi ke minus 2 times 7 sithole u-minus 14 plus 3
minus 11 ngoba minus 14 plus 3 minus 11. Minus 14 wona angithi uyi-negative number. Ubese sifaka inumber e-positive, awuzunyuka ngoba vele la kwama-negatives uzokwehla, sithole-ke minus 11. Asiqhubeke-ke senzeke manje asenze u-C. U-C uthi sokwenza asiqale senze unumber 3 ifunction mewu-0. Substitute ku-equation yethu efanayo njalo ya A. Sizothi ke minus 2 times 0 plus 3. Minus 2 times 0 awusiniki lutho, sizosala no plus 3 lo. Manje sisonza u-f of z unumber 4 njalo la kwama function esesiwanikiwe. Sisho ukuthi minus 2 sisubstitute u-z kulo x, so minus 2z plus 3. Ifunction yethu kusho ukuthi f of z minus 2z plus 3. Ifunction yethu ke leyo. Sidwebe nanku umshini wethu ebese siyabona ukuthi uma sifaka u-z kulo f, so f of z, u-f of z siyabona ukuthi la phezulu minus 2z plus 3 ngoba phela sisubstitutile le function number 4 noma 1v la kwi-equation yethu u-a lo. Asiqhubeke-ke manje senze enye ifunction yethu sizokwenza uba sesimenzile u-a samfaka ku-1 2 3 no 4. Asenze-ke manje u-b. U-b uthi asenze u-c. U-c uthi f of x usinika u5 bracket 2 minus x over 11. Substitute wona lama functions esiwanikwe khona la. Uma siqala substitute unumber 1 f equals f of negative 3, sizothi 5 bracket 2 minus negative 3 ngoba phela sesiya substitute 2 minus negative 3 over 11. Soqala la phezulu sithi 2 minus negative 3 minus about 2 wasinika positive. So sizothi ke u2 plus 3 u5, so 5 plus 5 times 5 total 25 over 11. U-f to the of negative 3 usinika 25 over 11. Akase senze ke manje u5 u-f of 7, so 5 times 2 minus 7 over 11. U2 minus 7 u-negative 5 times 5 u-negative 25 loyo over 11. Uma siyu-substitute ku-f of 0, so si 5 2 minus 0 over 11. U2 minus 0 2 ngakho sothola 5 times 2 over 11 u10 over 11 loyo. Asu-substitute ku-f of z ke manje sizothi ke 5 2 minus z over 11. Sizothi ke u5 times 2 10, 5 times z to 5z, so 10 minus 5z over 11. Uyabona ama functions impela lula. Lokho kusinika u5 over 11z plus 10 over 11. Ama functions ethu ke lawo. Nawo ke manje imdwebo yethu nayo esingasubstitute ama functions kona. Yakhumbula ukuthi sithe ama functions ngasumshini osifaka into phakathi siphume nomphumela. Masifaka u-x ku-f sithola u-f of x. Asake ke phela ama equation esingakwazi ukuwafaka kulomshini wethu oyifunction ukuze siphume nomphumela ungasebenzisi lama graphs. So f of x u3 uma u-x u0, f of x u4 uma u-x u0. U-f of 0
sithe u3 la phezulu sithe u-x ma u0 u3. Siyabona ukuthi le function ngeke izikwazi ngempela ukusebenza ngoba angeke sikwazi ukuthola umphumela ofanayo kube sifake inamba ezifanayo. U-x ma u0 sithola u3, u-x ma u0 sithola u4. Ayenzeki leyo nto. So leyo function sobala ukuthi not a function ngoba leyo function ayisebenzi. Asithi ke la ku graph yethu oqala y equals f of x. Kwi x axis siyabona ukuthi igraph ime la ku negative. Ebese kuyi y axis ifike yehle nalapha ku negative y inyuke futhi iye ku positive y. Le graph siyabona ukuthi ngempela i-function esile. Le yesibili uma sima la siyabona ukuthi iyehla iye ku negative y inyuke iye ku positive y iba sendaweni efanayo kodwa. Asithi y mhlambe u-x meku u3 u-y 1. U-x meku 3 ngala u-y u-negative 1 ayingeke ayenzeki leyo nto. Ngala asithi ke u-x uma u1 u-y u2 x futhi uma u1 siyabona ukuthi la ko negative 2 ayenzeki naleyo. Asibone la asithi u-x uma u-minus soqala ngalapha u-x asithi uma u1 u-y u2. Uyabona ukuthi yenzeka le function yethu